Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Basale beshaqekile endaweni yakwaHlabisa empembeni isigodi ngesikhathi kugwaza kubulawa owesilisa amanxeba ngo80 ngomese wabe eseshona ujuqu. Nginibekelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwe Media igama lami ngusibonga konke wakandwande mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Namanje basashaqekile umphakathi wakwaHlabisa empembeni ngesikhathi kugwaza kubulawa owesilisa ulo umthembu ongadalwanga eminyaka okube ukuthi ugwaze kwenye yamathaveni endawo. Ngokubikwa kwephephandaba endaba online kuthiwa njengamanje amaphoyisa agcwele endaweni yesigameko empembeni kwaHlabisa ekhonini lomgwaqo uP451 la okutholakala khona isidumbu salo owesilisa. Kwaziwa ukuthi ngabe kube yini imbangela yokubulawa kwalo wesilisa. Kuthiwa ugcine ephuza esitolo sakwaSaxa eThavel izolo kusihla kwabe sekutholakala ngesidumbu sakhe namhlanje ekseni. Kwaziwa imbangela yokubulawa kwakhe. Bafethu abantu babe nokuphawula okwahlukahlukana khona lapha esigundeni zokuxhumana ngalo lolu daba. Ukhulubuze sibonela uthe inkosi eyangisiza ngaye kutshwala yize kwakungelula kodwa sengiyabona yangiphephisa. Umcebisi sibi uthe kodwa ngomngane wami osithulelayo ungasukela umuntu wabe esefaka ama-emoji akhalayo. Ufaka Hlabisa uthe ubesiphuzela impela kodwa ubengakhumbuli esukela umuntu. Uthando lwethu luthula uthe hayibo Jehova wabe sefaka ama-emoji akhalayo. Ulondi buhle Mwelase uthe igazi lomuntu liyakhuluma, lo wenze lokhu naye kuzomlandela maduza. Akekho umuntu lapha emhlabeni wathi ningcolile ngeke nilingene izulu wabe sefaka ama-emoji akhalayo kanye nenhliziyo ephukile. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa ukuza ukubhala kwakho ngalo lolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngintathela YouTube ngithi sengiphuma kanje awungibambe evidweni elandelayo.